Indigenous Knowledge Systems is IKS. Our forefathers were ingenious. They knew how to remove excess fat and or adipose tissue, especially after birth. Umdlezane will drink a glass of warm water every morning before breakfast for only 2 weeks. After 2 weeks, surely the stomach will be as flat as ever. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi YaboMdabu Isethunjini, obhalwe nguJC Buthelezi. Sizokwenza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ubudlelwano babalingiswa nendikimba ethi imfundo nemfundiso. As per usual, let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and cherished. Let me extend the appreciation for our lovely visitors. Please stay here. This is your home. You will not regret. As you do that, please spread the word, as this will assist the channel kakhulu. Udlelwano babalingiswa nendikimba kuchaza ukuthi kunabalingiswa abayithuthukisayo indikimba yemfundo nemfundiso. Ngamanye amazwi bayamene nayo. Kunokuhlangana thizeni phakathi kwalabo balingiswa kanye nalendikimba. Indikimba yiqiniso elethulwa ngumbhali wenovel. Leli qiniso liqukethe okuthile okubalulekile. Lokho okuthile okubalulekile sikubiza ngokuthi kungumgogodla, umsuka, ingqikithi nomongo. Abanye baye bathi kungumnyombo walowo mbhalo wobuciko. Indikimba yale novel, njengoba siphawulile phambilini, ithi imfundo nemfundiso. Ubafana onguyena mlingiswa ngqangi walo mbhalo wobuciko ufundile. Ufunde eNyuvesi yasoNgoye, wenza izifundo zefilosofi. Ucele onguninalume kabafana. Imfundo kabafana iyisibane esizoletha ukukhanya emndenini wakwaNgubane, njengoba eseshadile nje ubafana, kanye nasemndenini waseMpapala ekhabonina uQopitshe. Ucele ubengazi ukuthi imfundo yamguqula ubafana, yaqeda ubuntu kuyena baphela nya. Kwasala umuntu ongasayazi inkambiso nemfundiso yakubantu ethi izingane zikaLinono ezimbili uzithelile nohlanganisani, njengoba nje bazalelwa ekhaya ngaphambi kokuba uLinono agcagce. Ngeza kwaNgubane ngoba umalume wazo ubafana usaphila. Imfundo yenza ubafana ale aphiphithe. Ngenkathi ucele efika kwakhe ezocelela izingane zikaLinono indawo yokukhosela, kwazise bezingezinhle kahle, zigula, ziphethwe yisifo sendlala, ungomile. Imfundo ibuqedenya ubuntu kubafana. Okokuqala, utshela uninalume ukuthi usemane wavumbuka okwekhowa engayenzile i-appointment.
Okwesibili, umnikeza ikhadi elinemininingwane kabafana lokuthi kuyoba kuhle ukuthi uma ngabe eza amshayele ucingo kuqala amazise andoba atheleke nje. Okwesithathu, ubhakaza isivalo ebusweni bukamalume wakhe, umxoshisa okomgodoyi. Ngakho-ke bukhona ubudlelwano phakathi komlingiswa ongubafana nendikimba ethi imfundo nemfundiso. Imfundo yabuqeda nya ubuntu kubafana, wakhohlwa ngisho inkambiso. Ubafana wakhuliswa ngucele, ngenkathi ihumusha elinguyise selihobile eDurban North, lingasaveli ngisho selimenyezelwa emisakazweni. Leyo yinkambiso, yimfundiso yakobantu. Kodwa ubafana usehluleka ukuthatha izingane zikaLinono. Ngisho uninalume esebuya okwesibili ngakusasa, esezoncenga, ekhuluma namazwi awacaphune encwadini eyingcwele, iBhayibheli, ubafana wala waphiphitha. Ubuze bukabafana bumenza acabange ukuthi uphethiloli okufanele uthelwe ezimotweni zakhe yiwona obalulekile. Zisephela izimoto zakhe ziyawudinga. Uphinde abone nokuthi obhova bakhe laba abake bagulagule kudingwe ukuba bahanjiswe kodokotela bezinja, yibona ababalulekile kunabashana bakhe. Ngokomthetho uyazi ubafana ukuthi bekufanele ngabuye baphonsela empaphala okuncane nje okungatheni. Kodwa-ke phela ubuze bakhe bumenza abeke izizathu ezimbili zikaphethiloli nobhova bakhe njengezinto ezisemqoka empilweni yakhe. Umphakathi waseMlazi unabo ubudlelwano nendikimba yemfundo nemfundiso. Sibona izingane zangenhla ezihlala ezindlini zikanokusho nezingane zangezansi. Izingane zangenhla ezamakhekhe oluntu okungabantu abadla kusale, izingane zabantu abacebile futhi abafundile, izingane ezingenabo ubuntu. Izingane zangezansi, izingane zezinqe zoluntu, lezi ezabazali abahluphekayo. Angithi siyakhumbula eMlazi umphakathi ubumkhakha mithathu, kunezinqe zoluntu, kunalaba abafufusayo kanye namakhekhe oluntu. Okuhle ngezingane zangezansi ukuthi zazinaye uyamkhulu kanye nosawubona. Bukho ubuntu elokishini laseMlazi, abantu abavakashelani, abananelani, ababingelelani, abaduduzani nalapho kuvele khona isehlo esinjengokufa. Lo oshonelwe uzozishayela umculo wakhe wamadodana aseweseli kumbe okaJimmy Swaggart. Imfundo kaPopi yabuthatha ubuntu bukaPopi ibuntshinge kude le, kusale ubuze bakhe. UPopi akamhloniphi ubafana okunguyena usokhaya. Uthi uma ekhuluma nobafana ebuza ukuthi umalume kabafana ubezothini, ade athi umalume wakho. Ubafana kumangaze lokho, kanti umalume lona akuseyena umalume wabo bobabili. Akazikhohlwa uPopi, ehlakaniphile edlula wonke umuntu. Uthi lapho ekhuluma bonakala ukuthi ushaya isifuba ngoba ude etshela ubafana ukuthi yena ubuya eLamontville, indawo uPopi ayibiza ngokuthi kuseLuxy.
UBafana-ke yena ubuya emafamu ngoba ngokukaPopi eMpaphala isemafamu. Amazwi kaPopi lapho ethukuthele abemvuthuza amvithize uBafana, agoqane okweshongololo azithulele. Imfundo kaPopi noBafana yenza ukuba benze konke emzini wabo ngokukuhlela. Uhlelo lwabo lwahlukanisa umndeni phakathi. Kwaba nempilo kayedwana phakathi kukaPopi noBafana. Kwaba nempilo kayedwana phakathi kwabo bobabili nezingane zabo. Kwaqalwa ngokuthi kuhlelwe ukuba uPopi nguyena ozobhekana nokufunda kwezingane. Nguyena ozohamba nezingane esontweni, izingane ngezikaPopi. UBafana nguyena ozokondlana nezinja zabo ezimbili. Yaqhubeka njalo impilo kayedwana ebizwa ngokuthiwa iwubuqhingi. uPopi usebhanga eStandard Bank, Bafana abhange eTrust Bank. Akwenzeki bahambe ngemoto eyodwa, ngisho baya endaweni eyodwa njengasesontweni. uPopi ugibela iBMW yakhe athele uphethiloli egalaji lakwanene, kanti uBafana uzothatha uMercedes wakhe athele egalaji lakwaShembe. Kuphekwa namabhodwe angefani noma ahlukene. Akayidli uPopi inyama ngoLwesihlanu. Uqhuba inkolo elandelwa ngabangani bakhe. Thatha izidingo zabantu bangaphandle azethwese umndeni wakhe. Bobabili noBafana lokhu bakubiza ngokuthi yi-division of needs, interests, goals and labor. Lokhu kwabaqhelelanisa kakhulu nezingane zabo. uMelody uyesaba ukuxoxa nonina ngezindaba zabantu besilisa noma ngezindaba zabafana. Emdinga kakhulu uMelody unina ngalesi sikhathi. Wayedinga imfundiso emayelana nokuziphatha. Ukukhumisa izingane zabo ubuntandane bephila kwaba nomthelela omubi. uMelody wagcina esethola ingane nomfana womlungu uPeter Samuels. Ukungabi khona kwemfundiso ephathekayo evela kuPopi. Waphinde wathola ingane yesibili noMandla Bulose. Kanti u-euthanasia wagcina efunda umkhuba wokweba. Lingani bami nane bafundi, lokhu engizokusho manje akuhlangene nalombhalo wobuciko, abuhlangene nalenkomba esiyenzayo manje, kodwa kuhambisana nempilo. Vele children that are neglected would resort into habits that are gonna yield dire consequences. Kleptomania, which is the desire to steal, kanti unako konke kodwa ufune ukuntshontsha, is crying for help. Euthanasia was crying for help. Ukuthi bazali nikhona, sinikezeni phela uthando. Uthando akukona ukubathengela izingubo zokugqoka. Uthando ukubanaka, ubanikeze isikhathi sakho, ubuze nje ingane ukuthi njani. Asiphumeni-ke lapho. Euthanasia untshontsha imali kugogo uMaxakusha. Ngenkathi kuthiwe akafake imali envelophini ukuze ithunyelelwe onangomso emzimkhulu. Euthanasia ubefaka imali ethandwa nguye. Eningi yaleyo mali ubeyithatha eyothenga o-LA Gear, o-Reebok,
eyothenga Pierre Cardin yonke imfashini ekhona. Onesi nawo mathiloni abasebenza noPoppy esibhedlela bayayikhulisa indikimba yemfundo nemfundiso. Lapha kunoqhekeko, kunobuqhingi, sithola amaqembu amathathu. Elokuqala yiqembu elifundile. Labo nesi bafunde eUNISA, ngakho-ke bahlala bodwa bekhuluma isingisi esikhulu. Bekhuluma ngo-conceptualization of Bandura's self-efficacy postulations and efficacious nursing care. Wakala impela ukuthi laba omathiloni abafunde eUNISA. Bese kuba neqembu lesibili, leli omathiloni bokufika eThekwini. Laba omathiloni abaphansi, abazidlela wena madumbe, abangenandaba nje nezinto ezenzeka eThekwini njengokulungisa izinwele upheme, bengenandaba nezinto zokugcobwa ubuso. Yibo laba ababemangele ukuthi kungani uPoppy angavumi ukuthatha izingane zikaLenono. Bese kuba neqembu lesithathu. Leli iqembu likaPoppy, libizwa ngeProud Six. Umahluko phakathi kwaleli qembu neqembu lokuqala lonesi abafunda eUNISA ukuthi isingisi seqembu lokuqala simayelana nezincwadi nalokho okufundwayo, kanti isingisi seqembu lesithathu iProud Six simayelana nezimpilo zabo nje zangaphandle. Kukhulunywa ngo-My Husband's School, My Husband's Secretary, My Son at Durban High, My Son in Canada, My Son at the Medical School. Yiqembu loGreta Dladla okuyibona abebethi kuPoppy makangalenzi iphutha athathe izingane zikaLenono. UBen Martin uyayikhulisa indikimba yemfundo nemfundiso. Njengoba naye uyayikhulisa, kodwa bobabili bayintshonalanga nempumalanga. Omunye ufundile unobuntu, kanti omunye ufundile akanabo ubuntu. UBen Martin ufuna ukulwa nenhlupheko kubantu abampisholo abahlala emalokishini. Ubafana wenyusa amakhala, uthi akalithandi nje igama lokuqaba elithi ungumbhabhadisi. Yena sebenzisa amagama aseqophelweni elithe ukuthuthuka okungamagama esiNgisi. Imfundo imguqulile ubafana, yamshintsha. Wabukela ubuyena phansi, wabukela ubuzwe bakhe. Phela ungumZulu, wethiwe igama lesiZulu, wabubukela phansi ubuzwe bakhe. Waqhubekela phambili uBen Martin, wacela ukuba amxhumanise nezikole eziseduzane ezitholakala eMlazi. Ubafana wasethi lezo zikole zasemalokishini izikodlwana ezinemfundo engatheni futhi engabhadlile, sinamathoyilethi angcolile anuka pho. Into eyaziwayo nje udlame nempikisho. UBen Martin wabekezela, wathi akamxhumanise-ke namasonto asemalokishini. Waphendula ubafana wathi yena usonta eSt Andrew's Church. Isonto lakhe lise Hillcrest, likhonza ngobuchopho
hhayi ngenhliziyo nemizwa. Izinkonzo zesonto langakubo ziphelezelwa yi-organ nekwaya ezothile. Kodwa amasonto asemalokishini yilapho kushawodwa khona, kube nomsindo, kufakazwe ngezinyembezi, kukhalwe, kube njeyana, futhi nesikhathi asaziwa sigcinwa. UBen Martin wasukhuluma ngezinhlangano. Yilapho uBafana athi khona yena uhlala ematasatasa, akanaso isikhathi sabantu abahluleka ukubamba isikhathi, okuyiyona nto ayeyicela mihla namalanga. Wagcina esetheneke amandla. Yena nonkosikazi wakhe bangamalunga eNational Wildlife Association kanye neSociety for the Prevention of Cruelty to Animals yaseLalucia. Okunye akakungeni. UBen Martin wajivazeka ngokubona ukuthi imfundo iyamguqula uBafana, walahlekelwa ubuntu bakhe, wafunda ukuzenyanya nokuzibukela phansi. Kanti uBen Martin efundile enjalo, uyamazisa omunye umuntu, yingakho nje aphinde waba nozwelo. Mebona umuntu omdala ethunywa egijima okomntwana ogama lakhe linguVele Mseni.